Uyazi, uthando likwazi ukuthatha omncane athande omdala, lithathe omdala athande omncane. Phela inkinga, uthando aliboni, nenhliziyo asiyiboni. Ngakho-ke asazi umuntu uma ngabe ethanda ukuthi uthanda bani, kanjani, ucabangani. Lalela, abanye bathi inkinga mdala kunami uSibonelo, abanye bathi inkinga mncane kunami uSibonelo. Ngithi umthande kakhulu ngoba vele nizohlukana uma ningahlukaniswanga abantu, kusobala nohlukaniswa ukufa. Lena inkondlo yabantu abangathandani kodwa bathandanayo. Nizongibuza kanjani? Uma bengathandana, ngakuningi abangakubhidliza. Leyo imicabango abayicabangayo, babecabanga ukuthandana, kodwa-ke kusobala vele into uma ngabe uyithanda uyayisaba. Hayi, yabona manje, into esengifuna ukukuyenza yona-ke manje, sengifuna ukushintsha-ke manje. Yabona, impilo yasemakhaya sengikufaka manje eThekwini manje. Ugqoke ikhindi, malume. Hhayi ikhindi, uzogqoka kahle. Ngifuna ukukushintsha leli rokwe lakho, ngikuthengele irokwe elihle. Ngithi ubonile, mina nginemali. Ngibonile. Ngifuna ukuthi siye nasesaluni, kodwa-ke leyo sizoyixoxa kusasa. Ngizokuyisa esaluni, ngifuna ukushintsha ube muhle. Ngithi phela ngiyakuthanda. U-anti yena uzothini u-anti mese ngibona sengishintshile u-anti? Hayi, khululeka ngo-anti. U-anti khululeka ngaye vele. Kahle kahle u-anti wakho, kahle kahle, hayi, kwaba yiphutha nje ukuthi ngigcine ngithatha yena. Kwayiyinkomo lezi engamlobola ngazo nje, ayi, zahamba longo. Angikwazi ukuthi nawe wawulaphi isikhathi sonke, kukumuhle kanjani. Sithando sami. Kwaze kwamnandi ukuba nawe. Yazi nje, uyabona kodwa ukuthi umalume wakho usakhohliwe yithina kulamalanga selokhu kwafika ingane kasisi. Ya, yena ulibele, ulibele impela, ulibele. Yo, kanti ayinkulu indaba yakhe. Mina ngithi uzobulala ngempela. Befuna ungibulala leya muntu. Befuna Sinda ungibulala. ngokulambisa. Yabona nawe usungasekho, esehamba nami ethiwe ngilengisi. Engakuswela. Engakuswela. Yo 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 yo. Ngoba wasinda. Hayi, ngasinda, ngasinda. Kwafika enye ingelosi nje, hey, Nkosi yami. Uyakulekelela. Hey, yangisiza leya ngelosi. Eyasiza Kodwa phela mina. Izofuna sibe siyibone siyibone. Impela, impela, hayi, kuyadingakala impela ukuthi ibongwe. Yo yo yo, hey, loya sisi wangisiza, Nkosi yami, hey, wangisiza. Ngizophinde ngikuthathephi nje, Nkosi yami? Edinweni umalume. Kufanele. Edinweni. Asuke eganunwayo. Yo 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 yo. Hey, ngiyamsaba umalume. Ngiyamsaba umalume menje yami. Ngiyazi. Kusize kona ukufika kwakalokhuzana kwalengane kasisi. Kodwa-ke phela vele angiyithandi indaba yawo, kodwa phela vele ukunakala kobisi ukuvuthwa kwamasi sonje. Ya. Sijabule nje sonje. Ngiyathanda, yazi. Ngiyakuthanda nami, ngiyakuthanda. Hawu, ngithanda. Sengaphela lelo lokwesaba. Nalo thando luhle, lwaze lwaluhle. Lukhonyana phela, ngizothini kuba usaphila yena ukhona, hawu. Intshintshana yakho. Nalo thando luhle, lwaze lwaluhle. Mdala omunye, mncane omunye, ah, kuyaqondana, ah, omaqondana. Wenzani la? Hayibo! Ngibona, ngiyakubona ngeqondeni. Hayibo! Kwaze njani uhamba ucishe wena? Ufuna ingane kasisi? Ufuna ingane kasisi? Ungazongi baba ke wena, wena uyifunani ingane yasisi? Uyifunani wena ingane yasisi? Wangikhuza ngo-first day wami. Wena ungazonda into lengane wena. Wendoda nje. Wena. Ungibeka isandla, ngizokubophisa, yazi. Usukwazi ukungibamba kanjena ke manje. Ngizokubophisa. Uyifuna ingane kasisi? Ufuna ngithini mina sisi? Ufuna ngithini mina? Yini lento eniyenzelana nina? Yini lento eniyenzelana? Rubbish man. Uyajola wena. Ngitshela noma Ujola nomsanami. ufihla lento eqeda kuyenza manje. Ufihla lento eqeda kuyenza manje. Ngishadi ngenzani manje nini? Ngenzeni mina ngoba ngihamba nengane mina ngiyikhombisa indawo la. Ingabi na ulaphi wena ngoba wenzani? Mayingala la lo mshana wena. Oh.